wabantu abadala uyingane. Bheka manje uzithwele, amathambo agcwele isisu. Uvumele ingcindezi yabangani bakho, yacindezela imfundo yakho kanye noNkulunkulu wakho. Zithibe mntwana, buka manje, kuyafundwa usucanuzelwa inhliziyo, kuyafundwa usukhathele, kuyafundwa usufuna ukulala. Hawu, wayithikazisa imfundo yakho. Manje izinto zingaya ngomunye umhlanzi, sekuwubhaka ngemuva, isisu phambili. Konke lokhu kubheke wena, wazethwesa umthwalo ongaphezu kwakho. Bekukuhle usabhekene nencwadi yodwa ngoba leli joka akuselona elakho wena. Ungani ungazithibi mntwana? Zithibe mntwana.